Nabafa. Awusukaniwe. Ngaphinde futhi bese ngileka ngezancinza futhi. Phe walokho bese bekuma ngifuseke umuntu belidangela. Ngifuseke ngifusegisa ngani nina. Baba lo wakwethu ekhaya Wena ngimcaphasa. Angani wenza lento ngoba badlala. Manje nami ngeke ngimtshele intombi mina. Ngoba uyazi ukuthi ukhona wami. Yebo lo. Kodwa cha inkulumo yakhe isizwa kethu naso. Lalela Nkosazi aliqonde Nkosana ithi. Angifuni mfowethu ukukhuluma kakhulu owamela. Ngoba mangasho ukuthi nginazo intombi. Uzofika engasekho right nje. Yebo usushilo. Yena umchunu uthi yena ugane unabafazi. Walobola nezawushaya. Webhudi. Uthi webhudi. Ufuneka phela manga lethi yazi TikTok. Uzothi ngipitile. Letobe kipitana. Uthona ucobezela nje Ngoloma. Uthona ucobezela nje Ngicobezela Ngale ithi bayithi ekuseni face watch ifina kuwo. Yazi ngempela nabantu bayibona Ngoba bakanga lento ubabone bemhlophe ekuseni. Kodwa yabaze mfowethu ufuna ukutshela something. Akusiza ukulobola umuntu ombona kahle. Wena ufana ukutshontsha phela laptop. Awunayo. Yebo lento. Uyithatha phela laptop. Zoso akuyona laptop. Yomfazi. Othisha bakhona. Bengicacela. Seziyakhala njalo Zoso. Zoso. Anilokho umutshitsha jama nje wena. Awungishayelo. Zoso awuna. Yomfazi. Lapha esese. Hey konje kubana. Edethoye lapha. Hey ngoba hayi kodwa usuhambile uzimfana. Usihlanga. Hey. Hey, ukoni njani wena ngoba? Hey, wena njani bayifika? Hey, bashoba hey. Ukula lapha ka. Sobuye 5 star. Noma ngayizwanga ukuthi breakfast yakho inganga just ngithuko lapha la kuthiwa sabheni manje Kumani so kumani ibo zoso. Ngibona kanti bedwa ngokuthunywa hayi ngoba Kumani yeah shidu kwathiwa Phumani ama khala kakhulu indaba kufuhlela awutoyishela wena kulana Ayizapho. wayilokho engenile ane yakho now my WhatsApp na mina kodwa lena siyayishuta sine yami yoshuta yona nomini Mana. Asikhubalo zoso. Yazo ukuthi mina ncawa yena. Ncawa ukuthi mina ubalothi umuntu wakwashaya mawukhumbula le video yakho wena ngendlela mfethu wadlala ngayo amanazathi avela ibona ukuthi shem ngenze kanti siyoslesikhala wadlala ngendlela nabona makuthiwa yabona indlela mfethu ukuthi isibindi sakho akusebenze lo njengoba wenza amanyoko enza sense kodwa after mina hayibo mina ngihlale ngihlale nobani kuleyo wena maswana njengama nje ngihleli nasenhlala usuthi ngingizambe sina siyakwazi understand akusebenzi lana bafana bafundisi understand akusebenzi awuthi ngibhanqe ngesandle sona inkinga niyapha ayasitala Phungalenja hey hambani ngabe lihamba noxolisa kulabo Phungalenja baba ngifundisa mina ihlaba hey uyashaka uyabe yazi ukuthi umuntu oshawa mina mfowethu ngeke ngasukela osomatekisi inkunzi lezi kwasuka iFaraday angilandethe mina uyazi ngifutshela ngesimo esibucayi ngempela hayi indaba kaShembe indaba kaShembe uShembe uNkulunkulu yena akazange aphawule kwaphola nini baba osomatekisi mfowethu basuka la eFaraday behla bayeThekwini uyazi ngapho nomfazi waliphungalenja unamanga uhlala kaMasho Stella uhlala la eMalfana behlala eMalfana mina la ngasesivini ubheke phakathi yezwa lento leyo ngathi mina hayi sisunamanga ngiphumile mina ngifika amaphili lawo ngavulela amaphili ngathi ngiphuma ngithola amakhantana nosiyayo ngifuna insizwa hayi le ndaba yenu ningishana ngithini le ngayo unda lezinto leshaba khanda
Awu, ebhosha umuntu. Sisanda singangumntana. Asenkomo Nawe bonela nje lapho ukuthi ungavele Angani manje mfowethu into emnandi ke sibamba ukuthi ngisho wathi ungajimanga ngana ikhanda. Awu kanda alijimi ikhanda futhi. Khona uphuma khona inkani. Sibona ukuthi sibona ukuthi umuntu ebhosha okwenzani. kodwa le ngaqaphuna lesibhamu la inkinga lena Lo muntu inkinga akalandela ofenisi ngoba ofenisi lalela inkinga lo muntu mfowethu akumelanga uvumela mbaba. Uke wamgeja akumelanga mfana. hayi Ngomeke wafika wanaba nje uzobakulela. hayi kuze ngena size ombhayisi Mina ngiyakuzwa njengoba namaqoqo omkhulu. awukho wayo Ngiyakuzama nokuthi njengoba nihamba nibuka ngiyayithola kodwa yini impethe. siyayibhanga umbhede sami lutho akalulala phansi akadeli yagamanca kusabhubela inyanga igazi thwele ngawo Hayi bafowethu ngiyaya kwenze nje baba. iganiwe njalo onjani Uthiwa mina ngokuza kulelizwe wena ngokusuka bapha bakini. hayi mina phela ngumzulu ke Anginandaba. ngomshini ngumzulu Lalela sengisho bakini baba bathini babe khona nje. Abajabula befe. Ngisilomo mina ekhaya. Kahle ngakuba ngibeka inkosi. Ngaphatha. Ukuthi kuyakwenza. Bale ekhaya ngitholunje. Ngaba ngibeka inkosi ngibaphathe. Futhi bangihlonipha. Kunami ngiyabahlonipha. Ukuthi ke anginakho lokhu ngoba nakho ngingaka bese ngizofika. esukela Hayi bengizokubuza inyama inkinga kunamakamera. iminyaka ayiyeke iminyaka Yeke soqoka lapho shani. Hayi Bonela na isimhlophe le oqoqa ngale nami ngiyamhlophe na 26. hayi phela nakho hawu kahle Mina ngina 27. umubi kanjena Angishayeli. hawu kahle abo 27 Ngeke kungeselungu. ubona ngasikili jini nje lento ayikho Ngasekhulule lesikhithi sithengiswa. alright oh uyawusukela u27 amavidiyo amathathu nje uthi akusebenza uyabona Phungalenja ngathi usuke wahlupheka waphindwa wahlupheka waqala waphindwa ama-right aphinde impilo yabheda ububi bakho uyabona ibuthi Ngithi mfowethu nalokhu bobuthi engakho ngufungaleyo. Wena wazalelwe emafutheni ngakho. Ngeke ukhulu. Nilele njalo ayiyeke soloti second nokagqilaza Azumuntu ebebunyawo nje phambi. bali kumele bona relaxele awumaboshane ngameqa Awu angeke awumele bona nje relaxele shothi maboshane kisibambene njengoba ngaka lo muntu ngizama ukufana ngale wakuphume ngalo hayi bengixoxele ala mabhoshana uyanela Hayi waboshana. Amaboshana awuze asimfakela ama. hayi bungafuni Akuvuleleni. Umuntu okhulu nje. soboshe Lokufa phakathi ngiyabhala. hey lemntu akangene la Asivule mfowethu. uyabona ke mabhoshane ngifuna ukuphi plan ke namhlanje usuyibona ithi Ngambhala namabhadi nje mana kulezi zinto lokuthi ngikunika ukho Bafowethu basikhapha. uyabona njengoba ungekunele la dalibizike manje athi bayifika ngeveni ezokulanda iveni bethi bavula iveni uthi angeni Uyingenele wena sabatheba. mawufika yabona nje amahlombe mawufika la buka mntefosho mawufika la bese uvela uwathi amahlombe ngiyakusaya phambili mawufika nje la bese uvela uthi ayithi dala amabhadi. manje alela wena waboshwa amaphoyisa lapha la ngisikhleka Zaka esingadisa ngani? Ngadisa ngeskipa ngamphethe ikipa ngicebisa la. Ngizonika abameli bakho. hey shabi abona Babe check it bangumisa manje ayuboshwa. Short. isandla esikhulu lesi ngoba sithi nje funa ukuvike ngoba ayibona leti kangakanani Ngenzeka noma yini. Bangumisa. Mina nje. Ngabona ngithi umculo waqala wabaleka lapha ngithola ngivanda flat left landela lesiya lesi. phela iyagqilaza lento iphoyisa liveyadako emasiqhamuka Bamyeka ke babamba mina. Sadiza ngeskipa ka ngithatha eSouth Africa.
Leza ngesikipha ngabantu ukuthi abafosi bambani. Skip. Incwadi zona uyithengene. Ezani. Ziyathengwa. Cha uyena oSouth Africa muzulu kuyiphusha Phela la. ngathi ngakho ngibuza ukuthi uyithenge nini ngoba Yazi umuntu beke wabona mkhulu mamkhulu. Wena ugundile right usafuna ukudila nani? lovela bookchef. Lovela bookchef. Thoba bamfuni. Buka mina ngathi ngivuthela ilama bafuna ukhohlwa umshini. Uyabona? Buka lo muntu lo. Cha lo thina lo kunye lo flower. Wena ngenza lo muntu kunye lo flower taxi. Khumiziphi semthayi. Wothi phela hayi yamgwebe manje. Hayi. Kodwa cha wesa ngathi bazokuzwela. Ivele yaguqa ngeminute le. Ngale ayixole lo muntu ufuna ejele. Awungcono ngiyele ejele. Abantu mangathi bakho ngathi Nginandaba. So ngena naye. Anginendaba. akulutha. Hey, anginendaba. Anginendaba. Yona abantu Lapha sobe sama ngenavara akho lonke. Hawu. Sofana nale ndoda equla iTV ithi wenzeni uzumba. Uyazi Bamfuni. ababenza kahle bangivuma. Yabona leya yaqophela umlando leya. Yathi nje Yafuna umuntu Bese kubayile. Abukhuluma la lento. Ayifaka nje ekhanda Ngeke ngijabule. Bese ngifisha ukuthi ngiyajabula. waqophela umlando. Ya kodwa na ungeza ukuthi singakhohlisana. Hayi kwahle uyamthakela. Uyamthakela. Abantu bayiluthela nje. Angifuni nje phela lento njalo nikhuluma lezi ngiphethe namakhamera lapha. Akudala njalo zinto. Ayibabela mntwana khona. Uthi ubani ukufika? Ake uma ungakade ushutha wena.